Guys, allow me to vent. Allow me to vent. I do no longer do entertainment stories, kodwa allow me to vent on this one. Ngicela nibuke. Ngibone le statement ku-Facebook ku-Lady Londi. She's also here on on YouTube. I was like, no man, it can't be. Let me verify this because I know abantu aba-close noSimthande who will confirm this to me. Remember uSimthande uMakatha, we've once had uMakatha la kwi-podcast. And ngazama ukumfonela ngiyamfonela inamba yakhe ingena voicemail, inamba yakhe ngiyamfonela inamba yakhe ingena voicemail. Uma ngabe ngizama to people who are really who are like close family members kuyena baya-confirm ukuthi guys uMakatha was abducted. Urequeste i-Bolts. Yo, yazi bengisaqhaqhazeliswa i-story engisibone khona la ku-YouTube. I can't remember on which channel, whereby umuntu wesifazane ubize i-Bolt. Uma kaqeda ukubiza i-Bolt kuthiwa wabona ukuthi yeyi ngenhlanhla i-Bolt makayibiza i-address yala eyakhona uyayazi. Kuthiwa yeyi wabona ukuthi imoto ayihambi idla amagalani and la iyakhona ayiyi nakancane. Ayiyi nje nhlobo kule direction yala yena eya ngakhona. Kuthiwa uphume imoto ihamba. That's Bolt. To think ukuthi guys at first uma ngabe lezi zindaba zika-Bolt zilokhu ziphuma bekulokhu kungazi ukuthi it's because u-Uber or creator these stories ngoba enomona emonela ukuthi competition yabo. But now sekuyacaca ukuthi kusho ukuthi kahle kahle u-Bolt uqashe izigebengu. u-Bolt. Guys, angiyazi mina lento. Angiyazi guys, please in your prayer moment, in your prayer time, let us pray for uMakatha. uMakatha igama lakhe langempela uSimthande Myeza, who is playing iphathi yokuba uMakatha kwi-comedy series abayenzayo ebizwa ngabafazi bomkhuleko khona la on Facebook. Sorry, on YouTube. Yeah, naku-Facebook uMakatha, naku-TikTok uMakatha. Ngiyacela guys simbeke emkhulekweni and ngiyacela nani ukuthi niphephe kwaze kwanzima eSouth Africa. And ngicela ukubalula lokhu ukuthi from one of ama-sources a-close to him engikhulume nawo, bashilo ukuthi u-driver lo abekambizile we-Bolt umuntu wokufika. Izothiwani lento guys? Hayi uhulumeni wakwaSilaya. Yabona wavula yonke le mithombo nayo yonke lama-gate namasanga wavula. Wadedela abantu bokufika ukuthi baze bazozitapela bazenzele umathanda. Kuthiwa batheme be-realize ukuthi ubani kahle kahle ngoba kusho ukuthi kahle kahle isigebengu lesi ebesiqonde nje ukwenza ubugebengu on that particular night ekade requeste ngayo. Kodwa sithe masi-realize ukuthi hayibo umuntu odumile lo uzibani bani. Kuthiwa bam-stripper off naked guys bamkhumulisa everything ayigqokile and they asked him ukuthi akenze kusho ukuthi akenze lezi zinto azenzayo on YouTube naku-Facebook. Yini leyo guys? Impiloni lesiyiphilayo. Impiloni lesiyiphilayo guys. Ngiyafuna ukwazi uhulumeni sinaye makunje sisazoqhubeka sivote makunje. Masivotela abantu abangakhathali abahlala ko-high end. Abahlala ko-high end exclusive townhouses and what not, magama amakhulu awabizwayo lezi ndawo abahlala kuzona ezi-exclusive. OZimbali la bahlala kuwona, oSandton nabo-Houston Estates la bahlala kuwona anamafensi amade ane-electric fence. They don't know what is happening on the ground. We are suffering on the ground in so many ways. Nobody cares about us. We are just on our own. Kanti why? Why? Senzeni? Kungazi ukuthi nalaba abahamba bawulwela inkululeko guys yazi they must be turning in their graves seeing how South Africa is right now, because kuyacaca ukuthi South Africa we are soon very soon approaching
to become a Zimbabwean state. Yabona lento eyenzeke eZimbabwe, abantu baseZimbabwe njengoba benqamula ama-fence begcwele la South Africa bezofuna impilo. In the next 3-5 years uzongibuza ungiphala ulimi, ithina sizobe sintantatheka kanje sihambe siphuma singena siye emazweni esingafuna kuwona because of our government that is selfish, onaka amaphakethe awo kuphela. Who doesn't care about crime, who doesn't care about gender-based violence, who doesn't care about zonke lezi zinto esikhala ngazo nesikhuluma ngazo la. Yo, guys, inhliziyo yami ibuhlungu, ibuhlungu. Yazi ngiyambona, nginombono wakhe nje Nkosi yami uSimthande. Soft kanje, usoft sidala loya muntu. Yabona if you can see uSimthande in a personal capacity, in person nje, in personal, uthambile, uthambile, umfana, umuntu wesilisa yebo, but uzithambele Nkosi yami. Oh Jehova, uNkulunkulu amqinise wherever he is. Kodwa ke okubalulekile ukuthi njengamanje he's safe with the family and uyarecover, kodwa ngiyacela simkhulekele. Yimbi into esiyiphilayo. Hayi siphila isifutheke. Angazi noma fanele sihambe sigaxa amaphepha spray umzimba wonke noma fanele sihambe sonke siyoba nezibhamu. Angazi ukuthi kufanele senzeni ukuze siphephe. I really don't know.